Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio ingezi. Lami igama ngimfeza ngidudunga ngaphuma bathi ila sibona amakhomenta muthi mhlawumbe usemusha kuleli khathi ngizophinde ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umphathiswa wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu umnumzane Siboniso Duma uqinisekisile ukuthungatha kwemoto ebishayelwe wesifazane okubuye ukuthi iphonzeke weni ngomgqibelo. Ngokusho kwakhe, uthole umbiko namhlanje ekuseni evela kumsakazo wezomgwaqo Khosi FM Msweli emazisa ngengozi enyantisayo eyenzeke kwaSwayimani izolo. Uthe waqinisekisa ukuthi imoto ibishayelwa umshayeli wesifazane iphahlazeke weni kwaSwayimani. Baziswe ukuthi amalungu ethimba lokuhlenga indiza nophephela emhlane bazama ukuthola isidumbu. Kwamanje abanayo imininingwane egcwele mayelana nenani labantu abekade basemotweni kulesimo sabo ukuthi isinjani. Kusho ngesitatimende kujutshwe ithimba lezimo eziphuthumayo behamba ngendiza nophephela emhlane ukuthungatha le moto nabakade bengaphakathi ehlathini.